Blessed awubathinte mfundisi. Hayi angivula iverse mina. Ngikhuluma lokho okushiwo uNkulunkulu kodwa nazo incwadi zangifakazela. uNkulunkulu uthi indoda nendoda yodla umjuluko wempandla yayo. Uyangithola? Blessed ukuchaza ukuthi ke amadoda can provide izinto eziningi endlini. Abomama bagada ingane bakwazi ukusebenza ke. Kodwa ke esikhathini samanje it is 50-50. Abomama batholakala bakudrive ama-trucker nama-green ama-olobring okuchaza ukuthi akusekho namandla ukudlula omunye umuntu. Kusho ukuthi nabo umama they can provide izinto eziningi endlini. Bangabamba abantwana for 9 months baphinde ba-provide izinto eziningi. Kodwa akusho ukuthi abobaba bangasapoti. Yebafethu yekelana ukubaleka abantwana man. Blessed. Naye enye futhi engicakayo into. Kusho ukuthi makungaba khona impi ekhona ihlasela endlini ngoba phela abobaba yizinhloko. Azi ukuthi ubaba mangaba ngekho endlini umama angayimela leyo mpi leyo. Umthetho wamanje wala eMzansi ukuchaza ukuthi umama usho kumele aphume nesikhali ayolwa lomuzi ngoba phela umthetho khona manje uthi 50-50. Bafethu ngiyanicela izithandwa zami ngicela ukuthi ningadelela amadoda ke ngamalungelo wethu enwatholile emhlabeni. Hloniphana amadoda ngoba kunezinye izimpi engeke nikwazi ukuzimela. Nangithola bafethu ukuchaza ukuthi abobaba bayohlezi banamandla ukudlula abantu besifazane. Kodwa umthetho la eMzansi siyawubonga kakhulu ngoba yenza ukuthi umsebenzi wamadoda ube simple. Ngaloko akusho ukuthi na amadoda ayeke ukusupport abantwana nabafazi. Yangithola ithuna le ndoda lisendleleni. Balekile ukuthi indoda ingaba nemizi eminingi. Danko.